Inenselelo enkulu ukuthi kumele ngisebenze ngamandla engabe ngisashona emumva ngoba konke engikwenzayo abantu bakuthokozela ikakhulukazi ngisho umasipala wangakithi. Ngibonga ke nakumeya ubaba ikhansela lami ke uThami ubaba uNtuli ngalento ayenzile ngoba ukuba bengengaye nabasebenzi bonke basenkandla no manager ubaba uJili ngabe namhlanje mhlambe umsebenzi wami awuhlonishwa kanje kodwa abakwenzile kusebalazweni. Right, lapha ke Ukhuba mhlawumbe ke njengoba kubushile ukuthi kuyaphuthuma mhlawumbe ke sesiphetha nje ke la ngoba ke utheke umbanzozwana ke umile kunenja ekhona ke la Ukhuba efisa ke ukucula ke umaskandi noma ke ecula umaskandi efisa ukuyibona isezingeni lakho kuyeluleka ungathini kuloko engakusho nje ngathi abafowethu ikakhulukazi ngikuthande mina ukuthi kube khona uthando entweni ofuna ukuyenza noma uyenzayo bese uba netalent. Lezo zinto zombili ziyahambisana ngoba ungaba netalent lento wena ungayithandi, ungaba nothando kanti italent akawunalo. Akuyibheka ukuthi lento ofuna ukuyenza kokubili kuyahambisana yini, unalo yini uthando kanye netalent ukuze ngelinye ilanga nawe siyokwazi ukuthi sekuhloniphe uhlonishwe njengendlamlenze. Yeah, nakho umbuzo ugcina ke Ukhuba futhi bese ngikutetele umculo kaMaskandi ufisa wena ngesingawe ubekuliphi izinga umaskandi usukwenza konke futhi esekushoda manje ukuthi inhlaka okuyizona esemandleni njengemsakazo idlala umaskandi. Ngeke ngiwulaleleke inkandla FM noma ngisekhaya uyadlalwa kumaskandi la ekhaya ngiyize nombaqanga futhi uyadlalwa ngisho ngithi hayi ekhaya lelu likhombisa ukuthi ukubona imisakazo yasemakhaya kodwa bayishaya nje indiva banikeza nje lawo mahora nambala umaskandi kanti umaskandi into ofuna ngabe ngempela ihlezi ishunyayelwa ngempela ukuze ngoba iyona mculo okwazi ukudlulisa umlayezo ngolimi lwesiZulu. Iwona mculo futhi okwazi ukucula into enomlayezo ezokwakha isizwe ngoba umdanso usuke sesijabula silalela nanokuthi kuthiwani sisho lelo gama elishiwo kodwa umaskandi uyakwazi ukudlulisa ngolimi lwesiZulu kubantu. So ke ngiyafisa ukuthi nakuzona zonke inhlaka oma television kuzona zonke indawo bese ungumele umaskandi ngoba usukwenze kwenzeka. Sibonga kakhulu ukuthi usivakashele kumsakazi enkandla FM ushilo wathi umbanzozwana khona la usaphuthuma khona awakho nje ukugcina nci bese kuyabani awami okugcina ngifisa ukudlulisa kubantu kakhulu ukuthi laba khona njengoba bazi ukuthi sibhekene nesifo esikhulu iCovid laba khona baqikelele kuyangichaza ukubona izinamba zehla kanje kusho ukuthi abantu sebeyiqonda lento ngoba lento eyongafaka ama mask iyona lento esibuyisele emuva. Ungaba weka ama lockdown kube kuthiwa wonke umuntu uyaqikelele ukuthi azigcine ngempela ephephile. Athi nje mina kuphepha mina nomunye nomunyathi angiphephe angaba aweka ama infections angaka kodwa ke ngoba namhlanje ngiyabona ukuthi iyehla kancane kancane sethemba siye sinqobe uthando nokuthula emakhaya ukulwa bakwithi abantu abasebudlelwaneni akwehle akasifundiseni ukuthandana ukuze sazi ukuthi ngelinye ilanga siwakhe imndeni enobumbano nothando namathalent ethu asebenza ngendlela eyona. Siyabonga kakhulu bezwa mfowethu indlela ayidla kumasihamba usuphike